Ngena umshini omlilo manje kuvutha kakhulu. Kuzoshisa manje. Bathi chop phezulu kwenye bafithile umliso nengqondisile ufezela mshini ovuyasile umfana. Ngiyabonga ngifostanga futhi awuthi ngibeke ikepisi ngilishintshe ngabe ngathi ngiyisoja ngiphinde uniform everything. Guys. Uyi-king. Laba babacompare na mama queen soloko ba madoda ngithola. And angeke ukuthi uyageza ku podcast awunamali, awunamoto, awunaimpahla, promote local brand. Mara baba ngakubuza ngobongani. Yo, limo liyasinda. Aye ubongani ngimtrendisa, owungazitrendisa ushit. Ngena umshini omlilo manje kuvutha kakhulu. Kuzoshisa manje. Bathi chop phezulu kwenye bafithile umliso nengqondisile ufezela mshini ovuyasile umfana. Ngiyabonga ngifostanga futhi awuthi ngibeke ikepisi ngilishintshe ngabe ngathi ngiyisoja ngiphinde uniform everything. Sharp kanjalo yabo. The way Ivory ngithanda khona bengizoyicabangela yonke but then anginanhluko enkulu at least iAlex naye umuntu uzoyicabangela yonke yabo. Asiphume lapho. Guys. Uyi-king. Laba babacompare na mama queen soloko ba madoda ngithola. And angeke ukuthi uyageza ku podcast awunamali, awunamoto, awunaimpahla, promote local brand. Mara baba ngakubuza ngobongani. Yo, limo liyasinda. Aye ubongani ngimtrendisa, owungazitrendisa ushisa uthi utrendisa omunye umuntu. Hayi ukuthi bangitrendisile istyle sakho mashisa siyashisa and bakuyigiza bazosothela ngithola. And shout out to intwana yami uskepe shisa 666 pega. Yazi uyivale ngobani? Sheber Tsamali wena pega. From Ivory Park. Inepeti Ivory. Mshina. Abafana be hottest gang abafana bani? Hottest gang. Ebafethu mina ngiphakamisela amajita lento ziyadipho ikanti yakhuphuka. Sho. Uzwile uyakhuluma. Ungitshela ngosmile take a lot. Okay obvious sure. He's taking a lot. But when you're going through a lot yangisola. Yes why? Mina into ngihlula ngayi1 ukungagezi kuphela. Even ne record label yakho nibiza mshini hub because ngi role model yini. Yilo mliso nengqondesile ufezela mshini ovuyasile umfana. Ngoba ngathini yilo mlisa woza. Uyayibona manje yabona kwenzakalani icrowd angifostanga ukuthi we wanna party. Uyangisola? Yezwa yilo mliso nengqondesile ufezela mshini ovuyasile umfana Gobusuwa. And wena first thing enye into ayikho into ozithengela yona. Ikhavela bakuthengele, ivideo ikhona. Ibruku bayakunika, iskipa bayakunika, into ozithengela yona ianda because namateki wagcoka ngomkantsa. Yo. Yamthola, intwana yami ngeke ubuye. No ngeke ubuye noma ungaya kumhlaba uyalingana mara kimi ngeke silingane. Yo.